Sanibona njani niyaphila? Thophu niyaphila umfowabo Mkhonzana nibingelelayo. Thank you so much for being here. Ngibonga futhi ngamukela ama-new subscribers nama-new followers to this channel. Bese ngibonga nje na wonke umuntu osupporta le channel ngokuview ama-videos engiwa-uploada. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi niqhubeke nisubscribe futhi nifollowe nina eningaka-followi neningaka-subscribe. Ngiyabonga. Cishe mangaphosisi kuyizolo la khona bekune interview ka Judge Aubrey Ledwaba interviewer yi-Judicial Service Commission. Bem-interviewela ini na bem-interviewela iposition yokuthi abe yi-head noma inhloko yamajaji ase-Gauteng. Yayibona bebam-interviewela leyo position. So kodwa-ke kunezinto ezimbalwa la engicabanga ukuthi yizo eziyi-concern kubantu base-South Africa njengoba bekwenzeka le interview. UJudge Aubrey Ledwaba yimuphi ile jaji leli oke kwavela ufakazi lapha kuMadlanga Commission wakhuluma ngalo wathi le jaji leli lazuza ngandlela thile emalini engaba u-2.5 million rand eyakhishwa uKatiswa Mlife ukuze athole ibail. So khumbula ukuthi uKatiswa Mlife omunye walaba abasolwa kakhulu eSouth Africa njengamanje ngokuthi lapha eGauteng babhokile ngokuphula umthetho endabeni zokudayiswa kwama-drugs nokunye ukufakwa abantu njalo njalo. So kuthiwa-ke ngesikhathi eboshiwe uKatiswa Mlife bezama ukuthola ibail engathi-ke wakhipha imali engaba u-2.5 million ukuze ichanwe noma ihlukaniswe kahle bayishere ama-prosecutor nalo ijaji leli uLedwaba. Ayizwa le ndaba. Okay, nakuba bungekho ubufakazi okwamanje ukuthi lento yayishiwo ileya witness kuMadlanga Commission iqiniso, but into esemqoka la ukuthi wakhuluma ngayo uwitness kuMadlanga Commission, into on record sikhuluma nje. So njengoba udaba luka Aubrey Ledwaba ke nophenyo lwakhe ngalento le ukuthi wazuza ngempela yini kule bribe lungakapheli futhi singakatholi ireport egcwele yokuthi utholwa akanacala. Kodwa naku manje sihambe i-interview ukuthi abe yinhloko yamajaji onke amajaji ase-Gauteng. Isikhundla esikhulu kakhulu lesi. Ngiyathola ke la ukuthi i-Judicial Service Commission engathi mayim-interviewer le panel beyim-interviewer engathi ifike yenza izincomo yamncoma njengokuthi hayi President Ramaphosa ungambeka abe ijaji noma inhloko yamajaji ase-Gauteng. Okusho kona ukuthi i-Judicial Service Commission isizenzele incomo lokho okubizwa ngama-recommendation ukuthi hhayi angabekwa abe inhloko yamajaji. Kuyamangaza-ke kwabaningi lokho ukuthi kwenzeka kanjani umuntu osolakala kwi-case engaka ye-bribe e-serious ngale ndlela. Abaningi lento bashaya amakhala ngayo ukuthi kwenzeka kanjani, isho ukuthini lento, iletha siphi isithombe ngendlela amajaji asebenza ngayo eSouth Africa. Khona-ke nabathi kodwa vele wayesevele eshilo ubaba uGeneral Mkhwanazi ukuthi eSouth Africa kune-corruption enkulu ku-judiciary. Amajaji amaningi ayabribwa noma aku-corrupt activities and all that. So bathi abanye lokhu ubufakazi balokho. Uzokhumbula phela ukuthi ubaba u-Aubrey Ledwaba lo noma uJudge Aubrey Ledwaba lo yile jaji leli elavala le matter yePhalaphala ukuthi iqhubekele phambili noma ibe ngilokhu inakiwe nje indaba yePhalaphala.
uzokhumbula ukuthi phambilini sike sakhuluma la senze enye ivideo nango Judge uDustin Mlambo. Engicabanga ukuthi njoba uDustin Mlambo eseyisekela lika Chief Justice lapha eConstitutional Court, naye ukhumbula uDustin Mlambo ukuthi uyena owathi akufihlwe yonke into, ungomunye wamajaji athi akufihlwe yonke into nge-CR17 campaign ukuthi obani ngempela ababe nikelela uPresident Ramaphosa ukuthi abe upresident we-ANC. Kwafihlwa kuze kube namhlanje. Nalo uJudge Aubrey Dwaba uyena naye oyewaqinisekisa ukuthi udaba lwephalaphala aluyi phambili. Nange manje usenconywa ukuthi aphinde abe yi-head noma inhloko yamajaji ase-Gauteng. Kuthini ukuphawula kwakho ngale ndaba? Mina njengomfoka Mkhonza ngingasho ngithi lokho kuwubufakazi bokuthi eSouth Africa sisenkingeni ngempela, because you ask yourself ukuthi into yokuqala yini eyenza ukuthi uJudge Aubrey Dwaba kube uyena yedwa ohamba le interview yokuthi abe inhloko yamajaji ase-Gauteng. Bapha abanye aba-interviewer, because angazi noma yimi mhlampe osalele emuva, kodwa ngithole ngazuthi la uyena yedwa interview, akekho omunye. Angazi noma ngiyasala, ngicela ningisize comment section. Ukhona nomunye abam-interviewile for le position efanayo, noma mhlampe kunezizathu ezithile zokuthi ba-interview yena yedwa engingazazi mina? Ngiyacela niphawule ngalokho. Yini eyenza ukuthi bangabi khona abanye ama-option abe maningi? Ngoba eSouth Africa sinamajaji amaningi kabi. Yini le yenza amanye amajaji akhona eSouth Africa uma kuwukuthi-ke awezanga kule interview? Yini enza anga-apply ukuthi angenele kule sikhundla? Ngabe kukhona yini lamajaji mhlampe akwaziyo, njengokuthi mhlampe vele lesikhundla bengeke asithole already, isikhundla esifanele uJudge Aubrey Dwaba, mhlampe vele ahoxe? Ngoba kuyenzeka sometimes uthola ukuthi kuphuma ipost mhlampe kamasipala, kodwa uma uthi uyabheka le post ephumile uyanqena ukuyi-applyela ngoba nihamba nomuntu enisho ukuthi vele le post yakhelwe yena. Ingabe nala same thing kuJudge Aubrey Dwaba, noma mhlampe kunezizathu ezithile umfoka Mkhonza angazazi? So yiyo nje imibuzo engizibuza yona la. Kuthini ukuphawula kwakho ngokuthi i-Judicial Service Commission ehlanganisa amalungu ephalamende, ngoba namalungu ephalamende amaningi akhona la kule Judicial Service Commission, bancoma ukuthi uPresident Ramaphosa akhethe noma aqoke uJudge Aubrey Dwaba ukuthi abe inhloko yamajaji ase-Gauteng, ekubeni igama lakhe liye lavela kabi kuMadlanga Commission ukuthi wathola i-bribe eyithola kuKatiso Mlife ukuze aphume, njengoba sesazi nje uKatiso Mlife kuthiwa waphuma ejele. Ngokusho kwe-witness lapha kuMadlanga Commission ithi kwakhokhwa i-bribe engaba u-2.5 million, naye uJudge Aubrey Dwaba lo kuthiwa wazuza kuleyo mali. So kutheni ukuphawula kwakho? Ake sikhulume ngale ndaba. Ngizobheka ama-comment si-engage-ke sixoxe ngayo siye phambili. Mfoka Mkhonza lo, ngiyabonga sihlangane kuma-comments nakuma-video alandelayo. Thank you so much.